Yakuba nomthandeni la bengizifonela ukuthi sikwazisa ukuthi sithe senzindo la sabona ukuthi kuzoba ne-tropical cyclone ezofika and izofika in 5 days and sicabanga ukuthi ku-right ukuthi sitshele imedia manje khona bezoprepare ingazi basakazi. Yakonilindele tshela imedia fast. Inkinga ukuthi igama layo asikakayiqambi. Manje sifonela ukuthi sicontact uzokwazi sini ezigama. Okay, le tropical cyclone yesifohla igama lizoqala ngo-D, right? Okay, manje nisibiza ukuthi uDerek. Angicabanga ukuthi ngamqondo omuhle ukuthi sibize ngoDerek because uDerek igama lomuntu wesilisa. Igama lendoda. Kanti sithema sithi ayibuka le tropical cyclone sabona ngazi ukuthi inolaka. Idinwe njengomuntu wesifazana othithelwe indoda, ishaya kwasani unreasonable iyaphihlisa. Base sibona ukuthi kufanele kube umuntu wesifazana. Okay, manje sibize ngoDoli. Awusdoli? Odoli kujwayele kuba abantu abanomoya ophansi. Angicabanga ukuthi singakwazi ukuthi sibize ngoDoli because ayinawo umoya ophansi leya. Iyaphihlisa, ishaya kwasana, I understand, unreasonable. Okay, nice suggestion. Uyayikhumbula le ntombazane le owahlangana nayo eclubini? Wase unahamba najola nayo. Yathi mayisizwe ukuthi wena ushadile nomfazi. Yase iyacasuka iphihliza yonke into, yaphihliza amawindi emoto yakho, yabulala yonke into, yafuna ukublackmaila nje, yaba unreasonable nje, yafuna ukudestroy everything about you. Awusho Dineo. Kunganjani ke le tropical cyclone sibiza ngoDineo? Perfect, sibiza ngoDineo. So tropical cyclone Dineo. Okay, bye bye. Guys, it's tropical cyclone Dineo. Tell the media.